gentlemen and Dumelang, my beautiful people in Macau. We are live right here on Mzuvele on channel 261. Namhlanje I've got a special guest in the building. Now we are ukuthi keeper namhlanje brazo kuyaphile. Hayi ngiyaphila mfethu kunjani? Hayi seyincane brazo. Two abantu abangakwazi emakhaya ngicela bayitshele ukuthi igama ubani and usuka kuphi brazo. Lona ke bawukhulumayo uMzuvele mfoka sikhakhane ngokudabuka ngidabuka Olundi edumaneni bathi kuseba samlilo isigodi. Yebo. Yeah. Awusitshele kabanzi brazo ukuthi wenza umculi onjani brazo. Lapha imculo nje wenhlanhla ke ngiphethe i-album yokuqala lapha i-album yami yokuqala uthi uMzuvele imbongo yeBhayibheli okuwumculo ongajwayelekile na izintshumayelo ngezinkondlo ngobiza ngokuthi imvunge music njengoba ngibhaliwe. I-album yami yokuqala ke ibhala ukuthi nansi title album yakho nehloko ithini ithi ngicela ihlale eParliament. Amen. I-album yami yokuqala na izintshumayelo ngezinkondlo lomculo engudlala yawujwayelekile wona i-rhythm kaMaskandi kodwa masulalela yazi ukuthi hayi no man akusiwona umculo nje lo just izintshumayelo but estyleni esisha ezihamba ngenkondlo oba ngiyawuthanda izinkondlo kodwa manje mangilalela izinkondlo bafowethu abayidlala izinkondlo zimnandi but I last umazi uma ishaya inkondlo ingekho emculweni so ngase nguthatha mina ngathi no lezi inkondlo bangezithanda azibe kuyinto eformal ezohlala kubantu ingasheshe idlule ngase ngithatha izinkondlo ngazenza umculo kodwa ke oyizintshumayelo not izinkondlo nje general. Nazo-ke. Hayi sazoqhubeka sikhulume kabanzi ngale album le. Alright my beautiful people emakhaya nanezwela ningayindawo I've got more music videos. Stay tuned with Mzuvele. Let's spoil and we're back my beautiful people in Macau. I hope you guys enjoyed those music videos. Got that now yazi ukuthi right here on Mzuvele asidlala nengane now yazi brazo sisakuphethe kahle nje la kuMzuvele. Hayi mfowethu nginethezekile kusekhaya. Nazo-ke two abantu abathanda ukuthi bezwe ukuthi wenza umculi onjani. Ngicela ushayele nje umigce nje omncane nje brazo ukuthi bezwe ukuthi ubaphatheleni. Umculo engizowushaya le ingoma engiyithandayo nalana ilena ethi amathalente neziphiwo. Yebo. Ngoba lento le amathalente iwona esiphila ngawo uyinto futhi ongakwazi ukuthini uyisuse kuwena idala uNkulunkulu isiphiwo sakho ukwakuthole ngayo umsebenzi ngoba nje ngize ngayishutha le ngoma ethi amathalente neziphiwo ngoba ngiyona engiyibona ilandelwa kakhulu na ku YouTube na ku online stores lapha so iyona nami engiyithanda kakhulu engibone ukuthi ithandwa ngabantu. Hayi phela ushale nje sifuna ukuthi sizwe nje encane nje ukuthi abantu abakhabeze ukuthi baphathele. Hayi ngayishaya nje ngoba yona ihamba nje kahle isa slow jam. Ethi amathalente neziphiwo makusetshenziswe nguwe Nkosi ngithi ake ngizingele nami ukuthi iNkosi ingipheni lento uhlale uzindla ngayo emini nobusuku okungashoni ilanga ungacabanganga ngayo iyona izipho sakho noma yithalente lakho ngoba wonke umuntu odalwe uNkulunkulu unesipho sakhe kuthina kufanele uzingela ukuthi yini lophiwe yona ungahlali phela nethalente lakho uzudlula emhlabeni bengalibonanga abantu ngoba khona abantu abanamandla abangathatha ithalente lakho belibeke kwenye indawo uma usulivezile balibonda hayi lokudla okuphethe kuyadleka bese kuphilisa abantu. Hey washa so brazo sikhulume kabanzi ngale album lena ngicela usitshele kabanzi ngabantu osake wasebenzisana nabo ku album. Mntaka baba ngoba i-album yami yokuqala lena umuntu engisebenzisene naye lapha uNtela umfokwabiyela obuwoda bangapho obuka ocula iqembu nothiwa lokuzana uNtela namashoshozela. Uyena ke ongidlalela instrument ngoba mina ngiyimbongi nje kuphela kodwa yonke instrument i-keyboard isiginci i-basket idlalwa uyena so ke uNtela namashoshozela bese kuba ke imbongi yeBhayibheli ke sahlangana senza lo mculo ke. Nazo. Alright my beautiful people emakhaya nanezwela ningayindawo I've got more music videos. Stay tuned with Mzuvele. Sesibuyele and we're back my beautiful people emakhaya. I hope you guys enjoyed those music videos. Got that now yazi right here on Mzuvele ngiphathele imbongi namhlanje yangempela ngiyakutshela sidlali la kuMsindo. So brazo to abantu abangazi ngicela ubatshele ukuthi mara i-inspiration yomculo owakhayo ukuthi ngithathe laphi.
Mntaka baba lapho ngizokuphendula nje lo mculo mina engize ngiqale indaba yami isuke ngishumayela esitimeleni bengihlala nje eThembisa sihamba ngesitimela siye emsebenzini so ehambe sishumayela ke etimeleni uthe makuhamba isikhathi ngingasekho lapho bengigibela khona isitimela ngishumayela mangihleli ngingedwa ngase ngisho abantu bebeyithanda mangishumayela esitimeleni noma ngashumayelanga bengibuza ukuthi namhlanje wangashumayela sikhakhane kwenze njani ngithi no lento phela kufuneke ulalela umoya ungashumayeli ngokujwayela nangokuthanda kuze kube umsebenzi kaNkuluNkulu so ngithe mangasekho lapha eThembisa ngase ngicabanga ukuthi no lento abantu bebeyithanda ngoba mhlawumbe iziphiwo sikaNkuluNkulu ayingayilahli ngase ngihlala phansi ngahlanganisa nasi isihlabelelo samaNazaretha nami ke ngiNazaretha lasebuhleli ngeke ngize ngufihle lokho ngoba la ngiphila khona nananti iBhayibheli ngoba ngiyimbongi nje iBhayibheli ke umculo wami uphethwe yilokhu kokubili ngihlanganisa iBhayibheli ihlabelelo bese kuba zinkinga ke nezimpilo zabantu ngoba kunengoma lapha abayithandayo futhi ethi angifuni ukugana ngiyezwa kunengoma kaKhuzani yaduma yathi umshada ulona ijele lela yami ithi angifuni ukugana bese ke uyazoyizwela ke imessage umculo uyatholakala kuzo zonke izitolo online ku YouTube ku Spotify abantu abangilandele bengisupporte lapho ingoma umyalezo omuhle kakhulu nani nizokuzwa mase ningena lapho kuyizolo zonke ze social network social media online stores Mzuvele imbongi yeBhayibheli hayi umsebenzi yalaleleka uyaphilisa nazo ke siyabonga praise naniyizwele my beautiful people in Makhaya. I hope you guys enjoyed that interview. But you know what, from us we have to love you and leave you at the same time. What the prizes as we share get performance